Obese kungixaka nje kukodwa ukuthi kunabantu bafowethu ekufanele ukuthi sibalekelele ngenxa yesintu, sibasize, ngoba abanye bayasazi isintu, kade bafika kusona kodwa basazi. Hey, ngimangele kabi, ngibona usinqe semfana lapha ubhosha nomqhele. Umqhele uhlonishwa, uyahlonishwa umqhele. Ngeke ubhoshe nomqhele, uphinde ubhoshe nezinto obhinca ngazo, uphinde futhi ukushida bakwakho kungahleleki kahle, okusho ukuthi umuntu wehleza lo muntu lo, noma umuntu wetshe lona. Kwesinye isikhathi umuntu wesiqinti, le nhlobo uyayishininiza leyana, ngoba ngiyibona ithishu fanele uyirole kahle ithishu, msuyashida, kodwa lo muntu uyifula sengathi ubesacinga ihleza noma itshe. Hey, kodwa bakithi, sinqa semfana, igama lakho lesibili umuntu ebhoshe namhlanje. Nasinqe, uma uye etoilet nani nonke bafowethu, umqhele uyakugunyula umqhele, ngoba umqhele awungeni etoilet, ngoba kuyiyona nto etshengisayo ukuthi thina kaZulu siyayihlonipha, kuyinto yesintu. Wona ukuthi ha, uyihlathike leli, bhosha nomqhele nenzipho, ha, uyihlathike leli. Hey, angidali leli uhlathi noma elaleni kambe yini olungwana lamahlathi aseNkandla? Uyalazi ihlathi elilodwa laseNkandla elikhulu? He, likho mkhulu. Semahlathi amnyama. Semahlathi amnyama. He, ngathi lona impela. Ey, basiphoxile nomuntu lona. Hey, umuntu ebhosha. Sinqa semfana. Ey, usilimazile ndoda, hey. Bukugcwele zonke izizwe. Sekulokhu kuthiwa lolu uhlanya. Ngithi mina hayi, kahlanye lo muntu, ngoba ngeke athathe amakhosikazi emathathe ehlanye. Kusho ukuthi nje kuyisigulo esincane kusafuna ukuthi kuyalashwe lo muntu lo, ngoba naye ngiyasola, ngazi ukuthi ena, ngoba ngeke ngathi ngiyamfonela kwayena ungizwe, ngangamthola ocingweni, ngathola ushomo wakhe, wathi naye usayochatha njengalowo ndoda leyo. Hey, umabalabala, hey, abantu angazi kulezi insuku ngizokuthiwa phela usenqase mfana, uma kunemicimbi emikhulu kuzoba nenyamqalo yochatha naye. Hey, uyazi ndoda, ngibona ithishu, uyayibuka ithishu, ngithi mina, ye ye ye, ayijwayeleke lento yethishu le.